All work, no play made Bill a dull boy. Good people, this is Spooky Ann, the cook, at her leisure time. Namhlanje senza i-homemade Atchaar. Uzodecide ukuthi ufuna inani elingakanani. La ngithathe nje omengo abancane abahlanu. Ngabakhatha into chunks. Ngidinga usawoti nawo omncanyana nje. Ngidinga i-Atchaar masala. Usuzobona ke ukuthi uyifaka kangakanani ngokuthi uthanda ukuthi i-Atchaar yakho ibabe kangakanani. Emva kwalokho ngizovala. Bese kuthi after 3 hours sengiyavula sengifaka amafutha. Ungakhohlwa amafutha kufanele ayikhave yonke i-Atchaar yakho ukuze ingaboli. Usungayithatha ke uyoyithukusa lapho ufuna ukuyithukusa khona. Ake ngikhombise i-Atchaar eyenziwe. Lena yenzelwe abantu abadala, yenzelwe iningi. La ngiphinde ngafaka i-garlic kanye namasesame seeds. Ungakhohlwa amasesame seeds kufanele uwacrushe. Siyabonga nisale kahle.